singathi uhulumeni wethu uyabadelfisa abantu abagangayo abareyipha abantu banquma abantu ngabe bavele sithi ayibuyi intambo. Hayi, kukhona into ewunembeza omncane uhulumeni noma engakholwa ukuthi ayisasa mhlawumbe ikhona into engenzeka noma kuyi-rapist kodwa phakathi khona ini ngamanye amazwi umuntu noma ngenza ngcono kunjani angilahlombelelo ngafelwa uhlale unethemba ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga. Ake nishaye amen mangikho wazama umuntu avela emathuneni enomoya ongcolileyo. sewuzwe kahle manje umuntu uvela emathuneni unomoya phela ongcolileyo. Kahle kahle lomndeni umuntu akazalelwanga emathuneni kodwa uvela emathuneni njengamanje. Ngoba ngeke uhlale endaweni ehlala abantu asebefile uphila uhlala kuyo ngoba kunomoya osungene. Mase unomoya ongene wonke umuntu uyayikhohlwa. Ngiyangizwa kodwa noma ningizwa uma umuntu esengena umoya ongcwele uyayikhohlwa. Lenza ukuthi intombazane noma indodana ngiyaphela unini ithukuyise umoya. Ngeke uthuke umzali wakho usopha kodwa kunomoya osusungena. Ngiyangizwa noma ningizwa bazalwane. Yikho kodwa umuzi umzali esethi kazi lengane yami ingenwe ushuthi kwenzeka into angayazi lo muntu uyithathaphi. Silethe impendulo ke namhlanje uthi ungethuki umoya ngena umoya kodwa ncini ngeke kuhlale konje. Ake sithi amen. Izamntana wayehlala emathuneni kungasekho muntu ongambopha nangeketani. umoya ongene kuye wamkhipha ekhaya ngoba uma mfundisi wami esengene umoya kuphenduka ikhaya libe ngamathuna, kuphenduka amathuna abe yini abe yikhaya phambili kathuna esawa left isifaka right. Uthi usa kube kuhla kuye kuthi kuhla kuye kube kusa. Lento bona intombazane iphuma ipakisha ihamba ingayongena onina shift ukuthi isebenza lapha ya iphumela kuyokwenza into za kuphenduka usuku kube yini umoya. Lenza umsesifazane ekhuka umakhaza ngobusikabuza ephunze ngeke angeke mfihla umzimba ngoba into engiyenzayo ikhanyisa umzimba hayi into akakodoli kodwa umoya umenza qinisele uzokusiza uma ngingaqoka ngeke bayibone lento engiyifunayo ukuthi nansi into engiyifunayo bazobona kanjani. Ngiyakhohlela ngiyothimula sengingedwa kodwa kwamanje angikokubali ngoba usuke banje umoya. Wayehlala emathuneni wayehlala emathuneni kungasekho muntu ongambopha nangeketani. Wayehlala emathuneni kwakungasekho umuntu ongambopha nangeketani. Ngamanye amazwi umuntu osehlule fana neyintombi yangapha kwethu kwambatha yayiqoma kakhulu manje uyisema eyishaya yayingasabaleki eyishaya nemvubile lapha kuseqedile uyazimusha umuntu engakhali engabaleki phela manje
Thuba besho ngisekhethele khona bengibhizi ngakho. Akela la sendlu phansi. Into engathi ngishaya into engekho into efile. Wayegcwele umoya. Ake ngishaye amen manje khona. Uhlale emathuneni wayengekho umuntu onamandla okumthambisa. Bayazogumede bayazomsomo bayazoshozi laba abanenkonzo yokudeliver abantu abasuka bephethwe amadimoni emoya lehezayo. Intombazane encane size 28 ungevuka yilomoya ibhonso kwendoda enkulu edrive amatrawu izothi kuthi maphoma lomoya usuthi sesambile uyisambazane uthi athuba niyosindla hayi that voice every voice yomoya show amen masikho Lendenza unkosikazi mayingena umoya mabe abana nendoda thatha ucelemba ubeka phezu kwetafula ethi ngihlahlele noma thatha umesa ethi ngikwaze akuye umoya hayibo newuhlemu lingane encane lekhaya engaphumi nebele umoya newuhlemu umuntu othekhala uze ukuthi izwi liyadabulisa alizwakali ngoba umoya uvala amadlebe Why no more? Hey, more. Mom desengena umoya. Ngisho umfazi ngamshaya cishe umbulala uthi kanye ngakho akuye umoya. Angikwazi nje. Yazingane nguthatha. Wangithatha chekuhleza. Akhulumi yena ungaze umbulane still umoya. Umuntu ozothi umphusha athi gendeleza kana unamandla othanga kodwa umoya omvele ungathi inkulu into azoyenza ngoba unami lendoda yathutha yayohlala emathuneni ikhaya likhona enigama layo wasilisho kodwa manje uzolizwa igama layo izolisho abangalazi ekhaya wazondana ngokuba wayeseboshwe kaningi ngawo zankosi nangamaketanga kepha amaketanga ayeqashuliwe nguye nawo zankosi babaphuliwe kungekho noyedwa owayenamandla okumthambisa amandla angakaphuma manje lamandla angakaphuma kuvele kwengathi ugqabula ubusela iketanga nozankosi unjiqo khona kunye kungangibopha ngakho Out of it, man. abanye abesifazane ongathi mathiwa baqindi umhlali emanxeba ngoba umhlali imdwayidwa washaywa engakakholwa ejola evele nikele ngomhlanje indodeni ethi shaye uzuyeke ngoba umuntu engijola ngeke namhlanje usaba noqimba ngoba usekuye ubuyele kuye ezingqondweni ngiyangizwa bazalwane kunabantu abanamaskasi abawathole ngenxa yomoya okade ungene kuwo lithi Bible wayeseboshwe kaningi eboshwe ngozankosi nangeketa nangamaketa eqabula abesithi eqabula ozankosi baphula amaketa ngewaqabula kube ngathi umbophe ngohala noma ngendophi noma ngohala noma ngensonto nosu
uzolibamba iketanga lizolo eketanga total kuwe yini bheke iketanga kodwa kuye akulona iketanga etha ukho kunoma fasa ukathona umuntu lo ngathi mafuna iphosha funa ukumdubula ethi faka hlamvu lakhe faka hlamvu funa uyifaka akhawuleza faka la akuye umoya ukwenza ubali ibhokolo ungesilo Kebulali cha. yiyo lo moya okuphisela amagama uthi ngizofa ngifesa umuntu na hayi ngoba ungasabi ukufa hayi ngoba ukuthanda ukufa kodwa umoya wayenomoya wayengekho noyedwa namandla okumthambisa umoya ukukhipha ekhaya